nayo indaba itrend lapha ko TikTok, indaba losisi lo umakoti lo semncane nje wendle green. Sekuze kwahlukana phakathi nje impela. Khona bathi lo makoti lona kufanele ngabe useganile manje ngoba usemncane, kufanele ngabe usesesikoleni uyafunda. Bakhona ke abenza ngisho ama video. Bathi lento yokugana ayibalekile uma umuntu wesifazane efanele ufunde uyimele. Kanti abanye bathi ku right khona ukugana. Sekuhlukene phakathi ke manje sengazuthi kuyakhethwa ukuthi yini engcono phakathi kokuthi ungafundi bese uyagana kunokuba ufunde kodwa manje ugcina ungagananga. Angazi ukuthi lezi zinto ziqhathaniselana ngoba phela lezi zinto lezi ayidingi nje ukuthi siziqhathanise ngoba lezi zinto uyidinga zombili. Uma umuntu wesifazane nje kuyadingeka ukuthi ugane futhi kuyadingeka ukuthi ufunde, futhi lezi zinto lezi zombili zidlala indima ezahlukahlukene engafani. Kodwa futhi ngiyangigxeke ukuthi umuntu wesifazane efunde ngoba umuntu wesifazane akaqondi ukuthi ukufunda okwani. Uvele etshela ukuthi mayesefundile usuke sewuNkulunkulu, futhi uvele etshela ukuthi usomnumzana mayisuke sefundile bese ngabe sakwazi ukuba umuntu wesifazane ufuna ukuyiphathisa kwendoda. Intobeko nje isuke ingasekho kuyena, usuke sengasakwazi ukuzehlisa. Ingakho isikhathi esiningi abantu besifazane abafundile kubabhedela ekuganeni, mayiganile umshado wakhe awubi isikhathi eside, badivoza njalo ngenxa ukuthi yena ngaso sonke isikhathi uhleze enalo umqondo ukuthi yena ufundile bese efuna ukuba ngaphezulu kwendoda. Kanti ayikho indoda engamele ukhothamela umuntu wesifazane, ayikho indoda engabekezelela leyo nto leyo. Bese egcine sethi you intimidated by my success, besho zonke lezo zinto lezo. Beze bethi abantu besilisa bamfuna umuntu ohlakaniphile, bethi umuntu wesilisa akamfuni umuntu ozomedlula. Ungazi ukuthi yonke lonto ingenaphi ngoba uma kusuke nje umuntu wesifazane egana kusuke kuyokakhiwa umndeni. Ngaleyo ndlela basuke sebeyiteam. Manje angazi ukuthi velaphi lento ukuthi wena uyitshela ukuthi usuke uyoqophelisana nendoda laphana, ozuyitshela ukuthi indoda emfuna umuntu ohlakaniphile. Uzuhlakaniphe nje uhlakaniphela ini? Ngoba phela laphana uyele khona ukuyohlakanipha, wena uyele ukuthi uyoba unkosikazi kuphela. Uzuthi nje indoda emfuni umuntu wesifazane ophumelela okudlula yona, usuke usuqophelisana nobani wena? Ngoba phela awuyeli ukuyoqophelisana laphana, wena uyoba unkosikazi nje kuphela. Yonke lento lena masuvusa ikhanda lakho usugxekelwa ikhanda. Laba besifazane bona laba abafundile babecabanga ukuthi owesilisa usuke nomona nezinto zakhe, kanti ayikho indoda encane izinto zomuntu wesifazane. Yonke indoda isuke imele ngendlela esuke imele ngayo, isuke ifuna nje umuntu wesifazane ebe unkosikazi nje kuphela kuyena.